Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Welcome to my fans on the TV. Keep at your Premiership. Orlando Pirates 0, Durban City 0. I'm joined by Junior Matondo. Shosho Stivo. Yeah, show leader. Umnandi mngani wami. Unganuhleka ndo. Mfethu yazi ishow lena iyenkulu le. Yasho phuto mntana. Le ishow enkulu bafethu. Cabanga ngizobe Mexico. Ngizobe interviewer abo Haaland, abo Pedro, abo Yamal. Uyangithola. Cabanga uYamal zobe khuluma la ngikhuluma khona. Aka. Ayisha bafethu. Engizowe lapha. Cabanga mfana ipi. Mfethu uthini? Amampentshi. Amampentshi. Hey, Hayi basemamelodi. Mamelodi. Tela abantu start wena. Abase Jerusalem street. Amalatin. Mfethu. Latina. Mfethu lapha lizabuya. Simaqalazi kakhulu mfethu, Hayi ngiyosha ispa. Sibu into engicela ngicela ungitshele uHaaland uzodlala iKaizer Chiefs. Siyamdinga makhosi. Mangachayisana naye. Ashimtshela. Mangachayisana naye no. Yeah. Sibo asize egemini. I'm on a mission. Mangachayisana naye straight. Utshela uPetro mfethu uthi uyamfuna uNdlovu, ufuna ukuzodlala naye emidlini. Uyamthola. Hayi mfethu. Hey. Ufuna babe iphe combination. Mfethu uNdlovu noPetro mtshela. Pedro. Akamazi. Ndlovu. Akamazi uPetro. Ndlovu wekarate. Thamu Pedro yamazi lo. Akamazi uPetro. Awu uPedro akuyena lo eBarcelona yi. Acishe washaya khona. Awu mfethu. Sabuki ibhola lo. Lo wekarate. Ya thema Pedro. Size egemini mfethu, size egemini. Ipirates idlula ukukhahlela ipenalty. Phela bekuyipenalty ade beyizelela namhlanje. Bekuyipenalty. Bahluleke. Yabahlule balahlela ngaphandle ibhola. Balisa phezulu. Uyangithola? So into lena mfethu bengayijabulela abanye but mina for mina ngijabulanga. Phezulu komsebenzi wako ongaka ngibenzele yona. Hayibo phansi isithunzi sami. Ukushayela isibani. Usebenzile baba. iTS Galaxy. Ishaya Sundowns. 3 points ihambile ngithi. But lesipani yena senzile la. Le yakhe. Angicount mina. Kanjani? Lezongisiza kuphi le draw ngoba. Sibo ukhohliwe. Sekamdala ukhohliwe. Thema mina bacela ukuthi banishayele isibani. Neskipha seChiefs endlini akasithengile. Bekasibokele. Bekasibokele. Namhlanje akasamenzela ngumsebenzi. Mabo kade ungenzela ifeva. Ubamba idraw eFNB. Usuwakhuluma kakhulu angithi. Nazo. Bengivala umlomo. Just ukubabonisa kodwa ngizothatha ileague phambi kobhudu bakho. Angithi wena nina vele angithi nisebenzela iSundowns, yenza iGNU neSundowns. Sebenzela wena iSundowns. No, nisebenzela iSundowns. Njoba nithi ileague ayePitoli. Kusho ngamanye amagama nisebenzela bani iSundowns. Thina neTS Galaxy. Kodwa iskipha seChiefs lezonaso. Usishonisa the Chiefs mfowethu awuthenganga futhi the Chiefs mfowethu isikaba the Chiefs sema nawe bongasibhayanga ngeke ngikwenze lokho angithi support iChiefs da noma sikaba ithula noma ngasithengisa ngothulanda ngiyethenga into angeke themba noma nganginika mahala themba yisho umuntu ePirates uneskip the Chiefs yes hayi mina ngeke mfowethu awuyizwana ndaba themba the Chiefs akwenziwa lokho akwenziwa kimi ende sengiyakusola the way uphika ngakhona ukuthi the Chiefs Bambaso time Chiefs bamba bakotola baba makhasa ngeke Chiefs mfowethu ngeke uzophatha ya-3 wazi mfowethu nganginaye umfazi ngashada intombi yami yayifeva iChiefs kwaphela hayibo ngiyakutshela mfowethu hayi kumfazi ngokuthi yebo hayi baba hawu uvayile mfowethu wamyeka ngamyeka wahamba so amaglove angeke wafaka ngoba umfazi uvayile endaba yeChiefs so angeke isikhathi hayi umfazi ngendaba yeChiefs yebo
Awu die hard babo. Ya ngeke. Abekamqeda imali. Bazela imali le. Yesibo igame mfethu beyimnandi. So icoach ye Pirates mfethu. Kahle iPirates ayina coach inobhuti wabantu. Uma kuthiwa bayinocoach bezokwazi ukuthi mfethu ifaka uMakhawula. Uyangithola? Faka uMakhawula uTite engamkhiphi. Athatha umfukeni amfake phambi bebe noTito bobayi2 Ndoda. afaka umakhehleni emva kwakhe. So labantu abasho baletha ngelanga lokugcina phela ifinal wawukhama uletha obo slap ngefinal. There was a reason. Udonsa mfethu uCM lapha emuva ukuthi makhehleni uzobe umfakile. Donsa uCM uEde more phambili. La team istrike umuntu oyi1. So ukuthi inkinga ubhuti wabantu. So ubhuti wabantu vele ohlala ubhuti wabantu. He was exposed. Mfethu ohlale njalo. Uyangithola? Mfethu ngize kwiKaizer Chiefs asiziyeke lezi. Kaizer Chiefs mfethu isebenzile Sithibo kakhulu. Kanjani? Improvile kakhulu. Cabanga from number 10 to number 3. Qualifier kuya Africa sasele 2 games. We have Champions League. Confed. Actually Champions League. No. Africa. Champions League abantu abadala. Actually babuya. Hayi abantu. Confed. Uyabona Sithibo. Yabona ngithi Saturday yana. Lo baba lo ngiyamcela. Le nyama lade bayiphethe yibo bazoyipheka ngomncwabo wakhe. Emangcwabeni kulamathuna agujo lo uRamaphosa. Uyaba ungena khona. Orbit izobashaya 1-0 and then lo. Uyangithola? And then inhliziyo ingama ka Mike Story. Mayizodraw urisiluze ku-orbit. Uphuma nge-ambulance. Draw lose. Awuzuphuma eambulance. Ngithi once ngithi mangiluza noma ngidrawe mangiphuma lapho ngiyemoshari vele awuye baba ngizoba nibaningi bazonisa ngithi mangizoluza noma idraw ku-orbit mangiphuma lapho ngiyemoshari Uzoshawa i-stroke. yebo awuzokufa ngizoshawa i-stroke Time ungaye embombeni. no ngiyaya mfowethu ngiyofera khona ngizoya Sithibo mangidrawa Sithibo yekele baba Sithibo yekele baba hayi no ungena isikhathi sami Sizomqosha mangidlula amawadoda Kaizer Chiefs mfethu idlalile kamnandi isizini idlale kakhulu and then ngiyacela babaqhashela icoach amajita lawo always bazodlala inumber yabo njengama assistant vele number 3 bafane njengama assistant so kuyifu bebe ne coach bengahlala ku number 1 le league le beyilahlile kanoma ubani njengoba ubona iPirate na istruggle ukuthi ithathe kanoma ubani le league namanje sasemoyeni. so abatholi coach Hayi chairman kwamele ngibhale. Hayi chairman asibalile. Manje bazongiqosha bafika. lantwana ayibe right bafika iphole lapha ekhona ukwazi ukuthi ibuye izodlala yabona uThintla assistant coach Atazwane assistant coach Manqoba Ncithi assistant coach so lawo bantu bangasondeli kwiKaizer Chiefs safuna assistant coach sesifuna icoach esirayo Chairman ngilahlekelwe umsebenzi.